ngimfuna azochazela iSouth Africa ukuthi ngayengaqola bani mina. Ngihamba noDokotela uDlamini la lamagama akhulunyiwe izolo njoba sigcwele umhlaba wonke nje kuthiwa singabaqoli abantu. Thina sizinyanga thina. Iminyaka yonke mina yekho umuntu othenga ngabaqola. Lapha abantu. Nathi le ndoda le ngicela ukhulume lonke iqiniso ndoda. Awumlinde futhi. Mana. South Africa. Umzimba oKhalimali lo. Ngiyabingelela. Igama silakha kanzima. Ngiyabonga. Life kalula. Le ndoda le njengamanje sesiyifunile into eyenzeka izolo ebusuku le. Ngabo 10. Ngabo 10. Ngahamba ngaze ngayofika ngabangifonela abantu. Ngahamba ngaze ngayofika eofisini lika Ghost. Angimazi nokumbona ngeke ngimkhombe nje kamdala. Yes. Ngafika ngafuna inamba ngayithatha inamba ngafona. Ulive ngangena ngabhala ngathi mina ngicela ningifonele kule namba inamba yami 0727746107. Ngathi ngicela ningifonele manje. uGhost lo akaza azafona. So sesimfunile ke lo samthola. Usazokhuluma nje ukuthi le nkulumo isuka badrophela abafunayo. Not even one. So igama silakha kanzima, sikusebenzela kanzima bese bakhona umuntu ozoqhamuka ezothi nomzimba uKhalimali bengithunywe uye ukubulala igama likaGhost. If ukuthi uGhost useyashayeka emsebenzini akangasifaki thina lapho. Singene endawo thina. Asingene indawo thina lapho. Ngoba le nkulumo lesho lomfana ukuthi ubekhonjwe ngeibhamu kwebhalelwa ukuthi akathini. Akukho ibhamu lapho esiphetha siphangafama. Lo fonela akhuluma iqiniso ukuthi yonke lento isukaphi ukuthi azobulala amagama ethu, azobulala isithunzi sethu. Yiloko South Africa engifuna ukusho. Ngicela amakhono ukuthi odo TikTok bafutha ngene TikTok account yabo. Manje khona ungakwazi ngoba ngiyaphinda lokho. Mina sengihambile ngaya kaGhost. Ngoba kunabantu ade bengisendela ngo3 ekseni bathe uyangifuna wazi umuzi wami, wazi ikhala lami uzothola manje zabo babathembisa imali esheshayo no money wallet abangekho. Nawe uzongena kuleyo nto leyo uzothi wena uthunyelwe uDlamini umzimba uKhalimali. Ngoba mina akaze ngikubone ngiyaqala ukubona namhlanje. Ngiyaqala ukubona namhlanje mina. Hlala la. Mawuhlalela ubonakala kahle. Usho kanjalo bafuthi uthume wena. Usho kanje wathi uqale ngami nje ithombe zami igcwele Facebook. Uthena nje ngisebenzisana uthi ngisebenzisana noDlamini ikhosi. So ngiyela asikho sinihlala phansi. Ngifuna ukuhlala la ngibonakala. Umhlaba wonke khona sibuka. Kube uhlale lapha. Uyinto yendulo. Asikho sinihlalo ningibonela. Iyo le phone lokuqola ngayabantu le. South Africa. Ngicela TikTok ingene lento. Ku TikTok ubani no TikTok. Abaphethe amafoni ifake lento kusho thini la ono TikTok noma ngingangena kwi account yami ngingene ngayo ngiyaconnect abafoti idatha likhona lapha ikhona idatha ikhona irouter makhona phethe ifoni angene ngifoni yakhe hlala phansi Dlamini icamera nayo iyashutha nayo iyashutha South Africa le ndoda yosoyinika ithuba manje ikhulume na iPhone yakhe awuyibambe le phone yakho uzochaza ukuthi kwenzakaleni wasukaphi kwayaphi waqalaphi ukuthi wasukaphi kuze kufike lapho kukhona manje khona TikTok ipassword othi ngene manini bafowethu ngenzela ukuthi wonke umuntu abe happy angene igama lethu lonakale kakhulu igama kwakhe igama lonto encane mase kuzoba khona umuntu ozongifonela mina athi uyangifuna hayi ayikhozi umfonela umthetho sesitholile umntana sesimthola manje inamba yakhe ngifonela manje usho sesithola ngimtshele ngathi ngizokuthola lingasho lilanga wathi usempumalanga ngathi ngiphuma kwakhe betshana mhlawumbe uthi siyinyanga lezi ezilambile ezinawo zokufuna umuntu umseshe ngenzela ukuthi ngingene nangawo ebese ke ziyakhala awubufanele uGhost wena la ungani wakho uGhost manje umfaki la sifika umuntu uGhost ebengitholile labantu Ngaphi mabhodleleni kodwa ngike ngasho ukuthi ingane sula. Iyaphi ingane sula? Awunayo ethana. Angiyazi umuntu kodwa futhi akana airtime. Hayi somfakela airtime. Ngokufakela airtime umfone and ufuna mfonela
Yakwaleta futhi. Kwaleta malini? Hayi imali encane leyo ngifayela ngisho u500 ekhaya. Nayi iphotho ungangena ku-account yami. Senzela nabanye abama scam bayiyeke lento ukusebenzisa ama high profile yenyanga ezidumile eSouth Africa. Because lento ihlungu. Hayi mina ngifuna sajabu, ngifuna chaza ukuthi kwasukaphi, kwayapi, achaza. Ukube kuthiwa thina besithanda ukwenza utho bese ngabe kade. Sengimonitor from ebusuku. Subonke wena muntu. Akazi ubonke simonithile nje, sengimonithile nje. Ngifuna ukuchaza ukuthi uthwasephi ngoba anithwasi, ningathwasi bese nizorobha abantu. Bayakhala abantu lapha barojwa yini? Yangena. Angene kwi-account yami. Okay, shuthi noma ke ngicela wenze ivideo. Ngamini la wenze ivideo. So bese siwafaka ku-YouTube yonke indawo. Okay. Nomzana ngivela khona namhlanje. Umzimba ukhalimali lo uDlamini bafowethu. Ongaxola abantu, ngihlale ngikhuluma lento ukuthi abantu abayeke ukuxola abantu. Bayabaqola abantu. Kuwesike lo uzokhuluma ngamagama ethu into engekho. Sibe singamazi mina nje angimazi ngiyaqala ukumbona namhlanje. So izolo ngithola ama calls more than 100 calls. Abantu bethi Dlamini phuthuma ku live kaGhost. Ngithi mina mangabe kukhona inkinga uDlamini lo wale ngonyameni kwake kwathi kukhona inkinga yayikhona eMaritzburg njengomelaphi ngathatha ifoni ngamfonela ngathi Dlamini nakho kunenkinga enje sayilungisa le nto leyo yadlula ngoba singabela udokotela onjani lona makunenkinga ongenzi ezokhuluma nabanye odokotela niyami nomzana echaza kwenzakalani Nkosi yami South Africa amahle phumela ntshona njengathi ngeke ngiyabingelela udokotela omkhulu ngana ozwana udokotela ujaji indaba isukela la ikhona mina ngiyinyanga elapha abantu esebenza ngokuthwalisa so ngaya kafikelwa patient let's say 2 weeks back yafika ifuna usizo ngayilapha ngaqeda esigodlweni ngolwazi lami egcina ephelele khona emthini so whetherless iswasho ngizinto engazazi so ubaba umuntu oyeze kimi esigodlweni ngekwazi ukumveza wayidinga into Veza ungasijwayeli ngabo wena. Kansasine kanjani? ubaba wase Eastern Cape Awusho ngani usenzile ayikho umuntu ozofihlwa la wayifika ubaba wase Eastern Cape yebo yena khuluma yonke into ubani yena lo baba loyo sifuna abantu nje babebuka bathathe yonke into njengoba injalo yaziwe ukuthi sukaphi yawo nangishela ukuthi inyanga ufunde khona ukukupha is levels kungenzeka ukuthi lamazwi ebengabheke kuwe abheke kunoma imuphi umama womntwana ngicela uphendule njengomama womntwana ngale ngoma angicela uphendule ngifuna uphendule ukuthi ngiyazi ukuthi engomeni yakho zonke lento ayichazayo uziphendulile kodwa ngifuna uphendule wena njengoma wengane njengami njengoba nami uma wengane ukuthi awakha amazwi athini makuthiwa diye mama womntana mina nje ngathi ake kumuntu olandelwayo oba kithi usukulandelelwa ingane angeke ulandele umuntu owakushiya esimeni sicayi kanjela lithi iBhayibheli sokuphakathi kokufa nokuphila umuntu okushiya kuleso simo ungamlandelela ukuthi kube njani to umama nobaba basuke benebond le natural nginikeza ispace phela nawe usukungihahameza ukubukanisa namanye amantombazane ngisafuna ukuphuma vele kwena ngisafuna indlela yokuthi ngiphume kwena ngokwe relationship ngokuthandana awuthi ukade uthanda into manje usuyigagaza manje uyabo nginika ispace ungangishayi ngamagama sewuyangilandela nginikeza isikhathi ukuthi nami ngihile enough ngoba mina ngize ngayitholela ihealing ngeyami indlela so ngasho njalo akekho umuntu wesilisa ofunwayo mase nihlukene but ake nizama indlela yokuthi nihlangane nomntwana mo ufuna imali it's not ukuthi ufunela wena mina ngiyena umuntu oglamu uyangibona namanje natural angiyena umuntu mhlawumbe ofuna inzipho inwele nani cha mina into yengane nje uma wasuye kuma social media ubona umntanami uyabo umntwana uyena oqala empilweni yami so mo ufonela umuntu wesilisa ukuthi awungisize lapha yana sekuyitshe ke manje kungene namantombazane yabona ke le amantombazane ke step mother wemalo angiyingeni weJesu yabona nje intombazane engashadiwe wezimzim angiyingeni ngempela so umuntu wesisa momtshela ukuthi mfethu ngcono ingane ungaloku uyiveza kubantu ngoba nakumina esidini lami ngiveza umntwana wonke umuntu yabo so angihambi ngimgagaza manje kuleli linye side kwenzeka kanjalo futhi ku right ngoba vele phela umuntu unegama uyabo so kwenziwa noma yini hayi mina ngivumela lokho uke wayicela i-love back angazi mntakama angazi awukazi ukuthi nje ngiyacela ngobani
kodwa kubukeke ngathi ke kusho ukuthi indlela olwa ngayo ngoba kuthiwa musu kulwa ngengane angikhumbuli futhi ngilwa ngayo mina ngiprotect ingane yami beyivikela esimweni ngisibonile sakhe uthi ngilwa ngengane umuntu odumile namantombazane mina ngiprotecta ichwane labo isihlangu sa ngifika ngaso ngihlaselwa nguwe sohamba nezintombi hayi ngoba sifisa ukhona umbuzo ufisa ukubuza ngima wengane ngapha ngisafuna ukukhuluma noSenzo la hayi no lutho hayi ngoba futhi usukhava wonke uhappy ngoba wengane yethu ya no hayi uphendula okay mawuthanda vula umsakazo wakho sawubona siyakwamukela ka siyithimba le Danki 1223 sikhuluma nje indaba ke sematheni kulezi insuku einkundleni zokuxhumana iyayingoma ezimbili eziphumile ethi diye mama womntanami nethi diye baba womntwana kusho ukuthi kuyaphendulwana ke la angazi kodwa uMiss Level uchazela usicha ingoma yena ebeyibhalela nje naye phela ngoba uwumculi naye unetalent ebengaqondisile kubaba wengane uma kuzwela imkhize ejazini iyazwela kanti ke nobaba womntwana naye ukhona sizokhuluma naye nje khona manje nje uma ngibuya ngala beka indlebe siza ukuthi ke uyiphendulela uthini ubaba womntwana no King's Fiso no Simdola Khosi FM lihamba phambili siyabheka ke sifuna ukukhuluma ke nobaba wengane ke manje ke ukhona kubaba wengane futhi unephimbo lemnandi ka kubaba wengane sawubona baba wengane Senzo good morning lapho niyaphila siyaphila unjani hayi ngiyaphila nami ngiyabonga wena ubaba wengane ubaba wengane kasizolapha ngithi ubaba wengane kasisi lesinaye la ngifuna uvume phela kathi khona sogijima thina siyofuna iDNA bakuthi kade wena utashow hayi impela ngiyavuma okay siyakubingelela Senzo siyakwemukela emsakazweni ukhuluma namhlanje siyidanki 1223 siye sabona umsindwana obukhona einkundleni zokuxhumana othinta ingoma oyikhiphile wena wasuma wengane yakho naye uyaphendula mhlawumbe sisafuna ukuthi usixoxele ngale ngoma yakho okay ngicela ngibingelela futhi kunini ngidokela bese ngibingelela nakuba lalela emakhaya ngivile ngibingelela nawe macabashe bese ngimbongela ngokuthi after mhlawumbe iminyaka eminingi ekhula iseze wagcina wayithola inkandla ukuthi angene okhozini okwesifo sakhe zayiqinisa iminyaka nobe kuyiphupho lakhe elikhulu kakhulu ebese nawe naleso sifiso yebo okay ebese ke mhlawumbe ngizala lento yengoma ngathi kunento futhi kakhulukazi ngabika njengomuntu okumasikali uyayazi into ekhona kulezi insuku ukuthi izinto zabantu besifazana sishile kubantu besifazana kube yibona abayiculayo thina sicule lezi abantu besilisa uyabona ngeke ngakuzwa lokho impela so ke ingakho nami ngiye ngathi uma ngenza ingoma ekhulumela abantu besilisa because kuthiwa ukukhulumela abantu besifazana asikushiyele kubaculi besifazane bakhona bazoqhubekela phambili okay lokho kusho ukuthini lokho kusho ukuthi ngibuka inkinga abafowethu ababhekene nazo abaningi angikwazi ukucula ngami ialbum yonke uyabona uma ngisuke ngenza ialbum ingakho kuningi ngingakhiphi ngamasingle ngikhiphi ialbum because ngisuke ngifuna ukuhlanganisa inkinga ezahlukene ze-South Africa mhlawumbe nangaphandle kwe-South Africa ukuthi akaze ngifike ngikhona ebese ngithatha leyo nkinga naleyo nkinga engibona ukuthi ngingakwazi ukubhala ngayo ngaleso sikhathi ngiyenza ingoma so ke kanjalo nale ngoma ethi diyo ma umntanami akukho kuhlukile ngayo iyingoma nje ebuke izinto eziningi zabafowethu ngakho kunengoma ethi lapha limela amadoda kanjalo ngenze ingoma eziningi lokho ezi-based kwinkinga zabantu besilisa kakhulu kunenkinga zabantu besifazane okay ake sikhulume ingoma nje leyo ibhalile yadiye mama umntanami ibingaqondile kumagcabasha no ibingeke iziqonde kuye ngoba mina noma bengane ongekho yedwa abangekho babili uyabo so ingakho futhi mhlawumbe ngiunderstandile nokuthi ingoma yakhe
ibingabhekile kimi ngezathu zokuthi nayo uyiciko ngendlela yakhe nami ngiyiciko ngendlela yami so ukube kuthiwa mhlambe bengisho kuyena bengizolifaka igama lakhe ngoba phela njengoba nginabanye omabengane uma ukuthi ingoma bengibhekise kumabengane nabanye bazobathinta uyabona mana wena encane awuxoxela okay bangakho mabengane abanye bangakho hayi lokho asingicela ukushilo cha bengifuna ukwazi ukuthi ngikhona umbuzo la ngiyakhona yabona uma unganqeni ukusho ukuthi bangaki labo mabengane no ngicela ukuthi kushilo ngoba kuyimpilo yami yaseceleni leyo futhi mhlambe nabo abathanda ukudalulwa yabo okay no kulungile ngifuna ukwazi ukuthi laba abanyoma beyingane bayimukele kanjani lengoma ngenhlahle enkulu kakhulu mhlawumbe abanyoma bezane i-relationship sinama relationship right nabo ngoba ukusisa understandana ukuthi uma emhlabeni esiphila kuwo kukhona isikhathi esi-right khona isikhathi esi-wrong emhlabeni esiphila kuwo khona isikhathi sokujabula khona isikhathi esingasona sokujabula emhlabeni esiphila kuwo abantu bayathandana abantu bayahlukana so I think mhlawumbe inhlanhla enkulu kakhulu enginayo leyo ukuthi oma bengane enginabo siya understandana makufike la kuphele khona uthando ngabe liphele ngakuyena umuntu noma ngabe liphele ngakini siyayisiqede kahle ukuze sizokwazi ukufocus ekutheni ingane ikhonseke ngendlela ekuyiyona okay so abazange babe nenkinga la okay uma ucabanga umagcabashe yena ube nenkinga noma nawe understandile ukuthi naye akanankinga angazi ngokukamagcabashe ngoba angikhulumi yena naye ngokuthi ke ngembandela enkantolo asikhulumi so angeke ngazi bangona labanye ngoba siyakhuluma nabo bengeke ngabona mhlawumbe bepost umsebenzi ukusupport engiwenzile nokuncoma lapho abancoma khona masuke sikhulumela ngamafoni so okamagcabashe angeke ngize naye ngoba asikhulumi naye okay khona into ebalulwe umagcabashe la kade sikhuluma naye ebaluleke kakhulu yokuthi walahlwa yena esakhulele wangathola ukwesekwa mhlawumbe ayidinga njengoba bomntwana wakhuluma nendaba yokuthi hey imali yesondlo uyithola impela kanzima kuliwe mhlawumbe nakho nawe usukhuluma nenkantolo ngenkantolo ukusho ukuthi mhlawumbe kungenze ukuthi iyayifakaza leyo nto ufuna ukuzwa iside lakho la edabeni olithinta ukondla njengoba wengane ukuthi luhamba lifike iphi nokuthi zikhona ingxabaneni ke nabanazo ke ezibanga yona indaba yokondla ngoba indaba ehamba phambili nawe ngibonile ku live wakho ukuthi ubuchaza ukuthi abantu sebeze bethi abalaleli ingoma yomuntu ongondli kanti mhlambe akunjalo ngifuna uyibekeke le ngoba ibalekile leyo kondla kulive wami ngachaza ukuthi mina angifundile naye mengithoka ngithiwa ngaleyo nto ukuthi angifundile mina ngadecide ukuyeka esikoleni ngoba ngangilanywa izingane zamadodana ngangayeka isikole ngoba ngifuna ukuyosebenzela kona so angikwazi ukuthi sengisebenza manje ebese nginganakekela izingane zami because into okuthula kokuqala i-short term awuyazi ukuthi ikhula nini awuyazi ukuthi iphela nini so kubalekile ukuthi ngalesikhathi esisasebenza ngaso nakekela labo balethe emhlabeni ukuze mhlawumbe noma ngekwazi ukuthi okay ubaba ngesikhathi esenawo amandla sa-afford ubekwazi ukuthi asinakekele yabo I think naye ushilo ngoba ngibe nenhlanhla ukuthi ngilalelile before mhlawumbe kuze ngingene la ushilo ukuthi usiza belithola from mina belungekho enough I think iphutha laba lapha ekuthenini uma ngabe usizo lungekho enough uyena noma elibona lengekho enough abese ngangitshela mina ukuthi alukho enough because mina ngiyaqala ukuzwa namuhla ukuthi usizo ebenginika lona belungekho enough uyabo because ngicabanga ukuthi i-statement sakhe siyasho ukuthi kukhona bekuthola but should bekungekho enough ngokwakhe uyabona kanjalo abese eziphutha lokuthi mina njengomuntu obaba wengane angangitsheli ukuthi okay no mhlawumbe if ufaka u200 incane mhlawumbe ngicela kwenza kube 500 yebo into enjalo yeah Hey okay mfowethu ngifuna ukuthi ngikuzwise lengoma ngiyazi ukuthi uyizwile kodwa ngicela uqala ungivumele nje ngidayise ungiphi iminute nje lokuthi ngidayise mangibuya ngifuna ukukuzwisa lengoma eyakhe ke manje bese wena uyangiphawulela kuyona eyintweni
oyizwile kuyona ukuthi wena njengobaba wengane uthini ngale ngoma kama wengane. Nawe ngifuna uyithatha ngathi ayibhekisiwe kuwena kodwa njengoba ushilo wena uyivumele wena ukuthi hayi wazile ukuthi njengeciko eciko uyabhala naye akwazi uyithathe personal bengithi usho njalo mangakufaka impela yebo ngisho njalo yeah. So nawe ke ushilo ukuthi unazi ingane unaba nabanye omama njengoba ithi naye baba womntwana njengobaba womntwana nawe ngifuna ukuthi uphawule ngalamazwi akule ngoma. Donkey 12 to 3 no King's Fiso no Zimdola. Okay sikhuluma ke noma wengane nobaba wengane bengithembisile ke lamancinzi ukuthi ngizokulalelisa la le nune engafi la ubese uyachaza njengobaba wengane wena la ukuthi uthini yabona. Okay thank you. Yangeni nonengafi uma wengane into eyalagizwe imishi into edlishwamishe benereposi uma ka enza into etrending adubanga Nondaba baba womntwana awuphendule. Ya ngiyayiziculu futhi sengingalizwa ngidayo la video ke ngalo kuzokwazi ngiphona mhlawumbe ngingakusho entoni yeculo mina mangihlangana noMaqabashe wayene hit song eyayithi vele ngiyamthanda uyabo yeah but wayesingile yena uyabo okay okuthi kuthi nangaleso sikhathi imessage yayimfikela wayithatha waya naye studio wafike wayisebenzisa ukuthi aculele South Africa because akaculeli mina ngedwa noma umuntu asuke naye ngaleso sikhathi yabo namanje I think company kuqondane nokuthi mina ngikhiphele iculo kanti naye uzokhipha le iculo noma uzofikela le message ukuthi no man I think iSouth Africa mhlawumbe njengamanje abantu besifazane noma ingadlangadlo kanye amabhubesi adinga le iculo leli kanje so ingakho ngingazange ngilithathe njengeculo elibheke kimi ngoba ngazi ukuthi uma sihlangana wayeneculo ethi vele ngiyamthanda but esing uyabo okay yeah uma ngabe ngingathi leli culo belibheke kimi ngabe wrong ngoba i-message engikwazi ukumkhethela ukuthi akacule iphi message angaculi iphi yona imessage uyabo two izinto I think ayibala lapha eculweni u90% wazo mhlawumbe kwaje nje zonke azihambelani nami so angikwazi ukuzihlanganisa neculo elishile leyona mina asibonga kakhulu umancinza konje yakhe ingoma itholakala phi ngiyabonga kakhulu eyami ingoma ngitholakala ku-kitolo la online album ke kumina okay ingoma yodwa le ngoma sisho ukuthi umlaleli uzofuna ukuyizwa le ngoma ngoba simzwise kancane lana ingakho ya ayikhona kuyo yonke indawo and enye into mhlawumbe engifisa futhi abantu baphinde bayibuke ukuthi kuyo yonke into ngikuyena futhi uMaqabashe ngiphinde ngidlulisa ukupholisa nangu uyachaza ukuthi udinga isikhathi sokuhila uyabo yeah okuthi kushuthi ileso sikhathi engingamnikeza ngasona mina uyabo ngifisa ukuxolisa kuyena because ngangingazi ukuthi udinga isikhathi esingakanani sokuyila okungenzeka kube zonke lezi zinto zenzeka because akahilile not ukuthi kukhona izinto engingazenzi kahle uyabo ebese ngiphinda ngimfisela inhlanhla ke futhi ngicanga ukuthi nine song of the year hlukanisa unyaka sengathi iculo lakhe leli ngoba libuye ngathi abantu bayalithanda engathi ngangena ingoma ezohlukanisa unyaka luhlukanise futhi unyaka ngoba ngathi ungajabulisa abantu abaningi ngoba lizinto eziningi ezihlukene ubucimbi yamthola phakathi umfilsen Magubane uyamthola phakathi necomedy even abantu becomedy bangajabula ngaleli culo izayoni bangajabula thina yeah encane sesivalelisa sisacela wondle okay ngicela ngiqhubeke uyabona wondle noma bathi ungaqhubeki noma unjani siyacela wondle futhi bonke oma bengane yondla nje mfethu lokho esikucelayo okay mana mabiyela namcela ukubuza kuwe ne uyaphi manje ngezela ukuthi ukuhamba phela ngezela ukuhamba ukuze singabi nayo inkinga efanayo ngicela ukubuzela kuMaqabashe before uvalelise kuyena ukuthi ukuze singabi nayo inkinga efanayo imali kumele ngiyifake every month ezoba enough because lebe ngiyifaka uthe ayikho enough okay ngizokubuzela bye bye
ngiyabonga kakhulu. Senzo zonke Miss Levels. Yazi into engithanda ngomuntu wesilisa oyi celebrity kanje. Mevela phakathi kwabantu bayathanda ukuvela ezifunuhle. Iyeyisa le yansizwa. Hayibo. Number 1 no uyamuzwa namanje indlela akhuluma ngayo ukuthi kahle kahle mina ngisidela uyamuntu usebenzisa amagama sarcastic ukuveza i-character yakhe ukuthi kahle kahle umuntu ophilayo. Yes konke akukhulumayo usenzela abantu. Bhekana naye siqo. Mzalela ingane omitha uzomazi ukuthi ubani. Yes so nje kokuningi akushilo cha ubengondli uyalazi iqiniso uyasazi thina abantu besifazane into siyibeka njengoba injalo gaga akakwazi ukondla lo mfana thu oma beingane labathi bayam understand abalalela uyaba understandisa umfana ubusy njengabafana bonke esifazaneni kodwa mina awukwazi ukuphila impilo yoku understandiswa ukuthi angondli ngoba ngisayokhipha ubani njengoba nimbone levele namagwebu lapha namaflower khona ingane engadlili ulele emagwebini namaflower yes so umuntu oyi celebrity mina angincengile ukuba i-celebrity uyayibona leyo so uyamuzwa nendlela sarcastic indlela the real person awuyena ukuthi kahle kahle behind yes there's a man behind i-character leyo muntu njengoba nonombuso ukhona uMiss Level bese kuba khona unombuso so nathi nasikhuluma nontencane usenzo uselekaya ubuza ukuthi uwondla ngamalini akakaze ondle nale abeyikhipha sekuliwe sekufike la ngithi khona ngize ngiyovula i-protection order ngithi ndoda ngingamadoda ayishumi ngingedwa you are not needed awusadingeki ngizoyibambela but noma iculo belingasho kuwena but njengamanje ke njengoba sengisithi akuqondise ngakuwena ke manje ngamabombu hayi ngoba beliye kuyena cha awusadingeki asidingi ngisho uzuka sesi right ngoba abafana enkantolo yazi bengithi enkantolo mina niyele yona indaba no bengimkhosha ngayo mina ubaba engala ngimdingi ngayocela ukumsusa nje ususwa kanjani enkantolo ubaba ngathi no angidinga nje ufuna imali nje ufuna imali lutho sithanda sami siyasebenza ngizosebenza kuzokwenzeka khona kuphi ingoma girl okay isiphumile guys in all digital platforms yonke indawo le ethola umculo esikhona ingenile ngadla akusekho ukuhlehla abafethu downloadani kusebenze and ngicela ukuthi nje gcine ngale generation yethu ukuthi abafana basidlale asuka umfana yozalisa ngala ahlekise ngawe kwenye intombazana ahambe ozalisa uyabona nje agcine ngathi kuthi laba beze emva kwethu ngine ngale ntombazane bakwazi ukuthi bakwazi ukuphila kungabe abantu besilisa ke nimeni kancane zalisa ube responsible for umntwana not uma wengane ngiyema lapho ithandwa zami Donkey 12 to 3 Kings Fiso noZimdola Ukhozi FM luhamba phambili Usaqamba amanga yasi. Waqambelana amanga. Uyazi uqamba amanga lona? Ngoba wena uFacebook lo dealer nawo. Wena uthi ungene epage ka Ghost. Wasuwe page ka Ghost wathi wena udla imali nami. Yiphi le account oyisebenzisa othi wena imali zingena kumina uCapitec njengoba bengifonela abantu manje ngalabo 5000 wakho. Sengifonela abantu aba6 bathi baba sicela u 5000 osinike iaccount yeyigubhu za 5000. Iyona le ngifuna ukuyazi ke esifuna ukuyazi ukuthi uba scam kanjani abantu wena uthi abafaki imali. Ngoba umuntu umela sho mina noma sekhona eseCape Town ngileya imoto eyikhipha abantu mina zibalande zibalethe ekhaya imali uyikhipha phambi kwami umuntu ayifaka imali ebank ngoba sibalekele yona lento leyenzayo kubeka baba uchaza imali umuntu akababa akayifaki mina ufika nayo straight esikodweni pho le othi wena uthe wena ka Ghost nje leyo bekuyilento nje kade ishow nezwela ama South Africa ubenjani bekuyini yeah kweyakhi phone hayi ukuthi mangani uthe uze wathi le phone encane kangaka ephetha kanje uskema abantu abasifaka noma bengabonakali bekulokhu kwedlula besebenze yakhe shuthi lezi imali ade ingena besuke iqhamuka beqhamuka play imali ade iveza kuthiwa akuyena okay siyaphinga lobo bufaka okay mase uqhubeka ke nokuba robha bese kwenzekala kanjani ke bese yabuya umuntu mayese buya into yakhe ingasenzeki malini imali enkulu osukwa irobha umuntu khuluma iqiniso bazofela abantu la abantu imali enkulu osukwa irobha umuntu malini 100,000 yes mali mfana hayibo 100,000 wawenza
Why wakuphinda lo muntu? Hey, shooting up Ufisi namabondo lapha. Mana, wawenzani 100,000 mase kunikile? Wawunobani kuwona noma wawuwedwa noma khona unawo? So ngakhathi ngisebenza ku100 lo ngazama ukuvesta kuona kunezinto zoma production. Imaphi lo production laba abashuthayo? Ubani shutile, ubani wayithinga kuyi. Phakamisisi bezwa abantu. Hayi. Yabo lento yenza ukhatha abantu uzowazi ukuthi abantu. Mawusuba robhile futhi abanye enye ophinde wabaskemayo no 100,000 enye malini. Engaphansi ke o90 kuyaphansi malini. Sondela kancane washayisa imoto. O 50,000 owakho kodwa. Ilo se pop up in ya Shuthi wena uwazi. Efonini yakho nemefonini kaGhost. Ile kuthiwa siudla 50,000 awudla nami nale nama pop up o 5,000 leba yibegroup no 8,000. Bafethu uyayizwela ihlungu lethu. Bafethu uyayizwela ikuhlungu lethu. Ngivuka ekseni kakhulu mina ngafonela uDlamini ngathi ngicela kulandwa amakhamera kulandwa yonke into. Ngoba uGhost angiyazi lento ayenzile. Siyacela iqiniso simfonelile uthe kusasa uzobe sebuyile eMpumalanga. Sofuna isikhathi ke. Abonde kufuna yena. Okay, nabo bawu954 manje. Awuseba 954. Ngifuna yena uGhost ashayele umuntu wakhe abatshotshelana ama products. Mina ngikazi ngamtshotshela uDlamini. uDlamini uneyimbizi, ngineyimbizi. uDlamini unechemist yakhe siphilela impilo yethu. Akekho ngeke uzuze kuthiwa ngidayisa imbiza kaDlamini mina noma sengisikeme uDlamini mina. Ukubene betholela isystem sakhe befunela iJuly ashade bafethu sengiyalungisa nangomuntu oqola abantu bami. Singena kanjani thina? Ya into kufanele siyenze eDlamini kufanele sithole ngoba uyabona ukuthi lo mfana kuyakhomba ukuthi unayo uGhost umnokhile. Uyabona into ayishoyo? Kungenzeka ukuthi uqinisile futhi kungenzeka ukuthi uqamba amanga. Kukabi sifuna iqiniso. Bese ifuna iqiniso. And manje akufuneki wona sikudedede. Yeah. Umunye umuntu kade khona kwenzeka yonke Uma wakho. Wakhansela nje boss. uGhost ufike wakhuluma noma. Okay. Isibazi ngicasa nalokho ngisazokhuluma. uGhost ufike wakhuluma noma. Memeze lo muntu uGhost ufike wakhuluma noma. Wathi kumana lo mfana lona kahle kahle wesingatheseni wambuza imfuzo engazi usangisiza umuntu omndeni wamthetha uma umntanami wena uyenzile lento uthi uskeme uGhost epage lakhe. Awuthi number ama wakho ufuna ukumfonela. mama anginayo wena ubaskeme kanjani? Ubaskeme kwi-chemist yakhe. ngiye ekhemist Epagini. because ama products lawo Wafika when we ekhemesi ufika wathenga. Wathenga. Basuthi wena usebenzisana noGhost. Ngokhipha iy'tikha zaGhost noma bekwenzala nje ukuthola lokho nje. Kunjalo. Ebhaliwe. ukuthi umuntu lo wasesebenzisa i-products kaGhost Wangasizakala. ethi products so akasafoneli besefona le number le-equistream that's how ubaba uGhost wakwazi Wena ufana nomuntu wena othenga i-product ophusha uGhost odingazi uGhost ukuthi nawe uyamphusha ngoba nawe wena ama-price akho wona owenzayo. Injalo phela eshoyo. Wena uye ekhemesi uthenga imbiza kaDlamini ngalinganisa ngo150 ufika noyibisa u250 une profit oyenzayo wena. Awuhlukile ukuthi uIFA wena. Futhi kuyakhomba ukuthi wena awunamuntu wena uyi-scam. Ngeke ngihambe mina kufika umuntu efuna usizo ngihambe ngiye kubhuti lapha ngithi ngiye kwenye inyanga ngithi ngidayisele ama-product ngibuye mina ngizonika umuntu. Shuthi wena lento yakho yokulapha yikho vela yikho wathwasa kuphi? Wathwasa awuthawuthwasanga nje wena uthawuthwasanga nje kubuza wena ubaba uGhost. Mana mawuthwasa yini eqalayo eyenziwayo mawuzongena nje uzoguqa ethwaseni yini eyenziwayo? Ya
Yeah. Mana ugqoka into enjani mase gobongweni? Khambela nama. Esimhlophe kanjani manje ngoba phela isimhlophe seseyilandela. Khambela nama. Khambela nama. Ngoba mawuguqa kuba ingube ezibomvu. Ezibomvu kubophe lapha kube izibomvu. Masoshintsha ngenisa kweni. Usungene eqabweni. Nefanele. Udle lezinkambi indiki indawo. Mhlawumbe nezuza nomlomo. Uqede lapho uyongena ke manje usungena emqakweni usukade ufake ezimhlophe. Uyanqwamba ngeimbuzi ebomvu nemhlophe. Uthatha lento esho uqambela namanga. Ubani awukhomela wakho simazi kwalokhomela wakho. Ukunda balo windows nomuntu esifazane. Yizo zonke icam lezi eziskema South Africa. Yizo zonke icam lezi eziskema. Badla amagobongo bese bethi bayinyanga. Into ngicebe ba South Africa sizothi ukukhatha kancane. Ngoba angisifuni ukuthi kusasa efike ethi lo wena usindele mina wena ubuzophela induku. Ngiyabonga. Uyabona uDlamini ngendlela ade edinge ngayo. Usindele mina ukuthi ubuzophela nami vele bengihalela. Inkinga amakhamera. Futhi kube kuthiwa amakhamera yakho ngabe uphelile induku. Nakuba ukutholakala nje sekulethanyana. Yeah. Beso minorate. Ngicela ukuxolisa kwesizwe sase South Africa ungaxolisi kusona kuphela. Ngicela ukuxolisa kuba uDlamini inkosi. Phela bendlana fana ukungena bona bathi ngani ukuze ngibe zonke lesishusika nehloko. Uyazazi nezibongo zami njalo. Ngixolisa inhlonipho. Akuthini. Ngenhloso yami. Bekuyisimo senhloso adenze. Mina uyaxolisa mina siya nawe police station. Xolisi ngiyamuzwa. Siyofuna i-advice lapha police station. Ukuthi senzeka ayingeke phela. Kanje siya nawe police station. Uyaxolisa ngendlela oxolisa ngayo but we going to the police station nawe. Siyafika lapha siyalibika udaba. Sicela i-advice emaphoyiseni ukuthi into enjengale ihendlishwa kanjani ngoba yonke into kufuneka silandele ngomthetho. Yes. Njengoba mina ngiwumuntu owumlandeli futhi ngi-MK ukucaca lokho mina ngikwi-MK ki-MK angifuni ukwenza into ezokwenza ukuthi ihlazi MK ngoba into engiyenzayo izo affect MK whether iya affect noma iyenyusa negama lami nendawo yakwaNongoma nesithunzi sakwaNongoma yonke into. So South Africa angifuni ukwenza into engizoyisola ngakusasa. Wena ubudeserve induku wena. Dlamini ngiyayibonga nje lento esho mfethu. Mina ngifonele ngisho komthwalo lo. Fonela abantu bakomthwalo la ngizalwa khona. Ngifonelwe kwaze kwasa bafowethu. Yabo ngumholi mina ngiphethe abantu. Yabo umholi ngiphethe abantu abayazi abantu ukuthi uhlalo wekhathi. Fonela ngisho office, fonela bona bonke abantu abangithandayo ukuthi mina Dlamini ngithi ngudokotela ngiskema abantu. Ngawe ndoda usibulele mfana. Hayi asambeni bafowethu South Africa. Sihamba manje mina ngeke Dlamini iphele kanje mina ngifuni iphele kanje. Sihamba manje siye police station. Masifika eGG lapha. Masifika police station siyalibeka udaba. Police station bazosicheckela ukuthi umthetho uthini uyabo? Yeah. Uma ngabe kunesimo kanje umthetho uthini? Ihamba lento uyabona manje lo muntu ade answer phone yakho noma uyena noma ubani uyasithuka. Usithuka into engenasidingo. Usithuka into angayazi asithi udingo sokusithuka. So ke bafowethu sihamba manje siye police station sophinde singene futhi kulaphi ngiyabona Dlamini khona ukugcina. Okugcina nje bafethu konke sizwe samthaniya bafethu sibonga nje support ukuthi ningalali banibona into enje. Ningalali siyabonga bafethu kodwa iqiniso lizovela lo ghost somthola sizolenza iqiniso azikhulumele naye ku life wakhe nakusasa izoqhubeka kodwa kwamanje siyayimisa ivideo siye police station senze ubulungiswa kodwa nje usindele uDlamini mina ngiyakuthanda nje ngiyinsizwa nje mina uDlamini mina nje mfethu mina bengizokushaya mina bengakhuliswa ngokuthi mina umuntu mebhedi uyashawa kodwa esethu uDlamini ngenxa yegama lethu ngenxa ye high profile yethu asisakwazi ukwenza lokho. Hloniphe nje ubhuti omdala mina bethi ngifuna mina ukumanureda ayethe kuthatha ughost kusasa nikhuluma into enizowazana naye futhi ngifikile kwakhe bengifuna labantu laba nalenyanga le2 ibhule ngifonelile ngibhalela kwaThaphu yathi ughost uzongithola mina bese ngishayisa ngibukwe ingane angiyeni isihlama mina Mana ke ukuthi uzokushayelana. Kuthiwa ngizoshawa mina uzongishaza ngibhuquzise phambi kwezingane. Ingakho ke ngihambile ngaka ghost bengifuna ngiboneke ukuthi mina angiyena isihlamba. Ngoba lo uthe uqola naye phela. Lo phela. uthe abantu mina nje basathafa ngixola mangithuka inhlamba. Ingoba ngumfana naye umfana. Mase manihlangana ezinyanga iyekene nento kubulala amagama ethu. Babelaphi please
lento yokubulala amagama abe 8 iyekeni sawakhanda kanzima lamagama lapha esikhona njobe echaza nje sawakhanda kanzima kabi and mina ayikho inyanga engiyisabayo lokho ufuna ukuvela thank you ayikho inyanga engiyisabayo ukuthiwa le ngiyayisaba not even one siyahloniphana not even one kuphela abelapha abanye ngiyabahlonipha futhi ngihlonipha indawo yasehlala Nkosi kwaNongoma la ngiphuma khona la ngikhathwe khona kodwa nomthetho wabuye nawo wafika wasiphazamisa ngoba uyabona makunje ekweluseni wayevele emelapha umfana emelapha zishela emankomaneni makuhluleke emankomaneni zendukwini nishane nizweni bukane ukuze kwaze komdala manje uhulumeni ke usuwa ushintsha umthetho usowafika umthetho kodwa nje lo ube deserve induku so ke njengamanje bafowethu ngeke iphele la lento siye police station manje siyofuna iadvice hamba nawe inkonzo siye police station sifike police station uyayichaza lento ngendlela beyichaza siyalalela police station bala makumele babhale phansi bazobhala phansi from there we'll take it from there ngiyabonga